Asibingelele bonke abazane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. This is Pastor Wise Khumalo, the former KZN Youth Coordinator. Ngibingelele usihlalo wethu umfundisi umkhize. Ngibingelele nethimba lakhe egameni lika Jesu nawo bonke omongameli. Ngibingelele nabantu abasha, the influencers labe khona. uNkulunkulu anibusise. Well, usuku lethu lokuqala lomthandazo oluzodonsa kuyoze kufike usuku le conference ezobe next week mhla ka5 la khona sithi #sigalelekile. Namhlanje ngifuna sikhulume ngokuthi why do we pray? Why do we pray? And I have 4 reasons why do we pray. Mhlambe ngenxa isikhathi I will cover only 2 or 3 and then we pray. Number 1, we pray because umthandazo ukukhuluma noNkulunkulu. We speak with God in prayer. Sikhuluma noNkulunkulu. Mawufuna incwadi kaMatthew chapter number 17 ufunda from verse 1 kuya ku5 lithi iBhayibheli uJesu wathatha abafundi bakhe uPeter, uJohn, uJames wabathatha wana bentabeni bayokhuleka. uJesu kwakumkhuba wakhe ukukhuluma nobaba wakhe. First reason, we pray because umthandazo it communion, ukuhlangana ukhulume noNkulunkulu, because you have a relationship with your Father. That is the first reason why we pray. Masithandaza. The second reason why we pray because in prayer that's where we are transformed. Transformation comes in prayer. Ngalesikhathi uhlele emthandazweni kunezinto esiza nayo emthandazweni singasacelanga ukuthi ishintshwe, but the proximity with God, ukuba sebukhoneni bukaNkulunkulu, ukuhlala naye, yila khona uNkulunkulu eshintsha izinto esimeni sakho. Lithi iBhayibheli wathi uJesu esakhuleka besentabeni kwehla ifu esathandaza. Lithi iBhayibheli isimo seyingubo zakhe, my God, sashintsha sabamhlophe nobuso bakhe bakhanya. Abafundi bambona baze bathi asakhe namatende la kule ndawo. In prayer ila khona you are transformed. Emthandazweni ila khona icharacter yakhe ishintsha. Emthandazweni ila khona you are redirecting your destiny. In prayer ila khona uzokhula ogcobeni namandla uNkulunkulu akunikeze wona. Abanye abantu bahlezi bethi bafuna igrace ephezulu kwendoda kaNkulunkulu, bafuna amandla phezulu kwendoda kaNkulunkulu. They do not understand ukuthi amandla asemthandazweni. Prayer will transform your life. Number 3, we pray why? We pray so that we can get revelations from God. In prayer, that's where we get revelations from God. In Matthew 17, lithi iBhayibheli uJesu wathi esathandaza kwaqhamuka uMose, kwaqhamuka uElisha, bakhuluma naye emthandazweni. Sekuyisikhathi manje ukuthi abantu abasha base Faith Mission ake sigcile emthandazweni sibuye nezambulo. Asilanda umnotho emthandazweni wethu, asibuye nama revelations in prayer, asibuye nezinto esoyikhuluma bayibuza ukuthi uyithatha lento kanti ubuhlele emthandazweni. Lithi iBhayibheli while he was praying kwafika uMose ongaziwe ithuna lakhe. Lithi iBhayibheli ingelosi yalwa noSathane befuna ukutshontsha isidumbu sikaMose. Lithi iBhayibheli uMose wavula ulwandle olubomvu. That was a mighty man of God. Kwafika noElijah baxoxa noJesu, indoda eyathandaza kwavaleka izulu, yavala izulu isikhiya sifake ephaketheni, yajika yangahamba kuleyo ndawo. Yathi mangihamba noNkulunkulu ngeke ngibulawe isomiso esinye abanye bebulawe isomiso. Lithi iBhayibheli those 2 giants of God, they spoke with Jesus in prayer. Ila khona ulanda ama revelations, ila khona oba nama divine encounters in prayer. Reason number 4 why we pray so that we can make decrees. In prayer kunemthetho esiyenzayo esishayayo. Incwadi kaJob chapter number 22, incwadi kaJob 22 lithi iBhayibheli you shall make a decree. 22 verse 27, you will make a prayer and you shall make your decree and it shall be established. In prayer khona la isithandaza khona sicela, kodwa kuna la isithandaza khona senza ama declarations. Sesiyathandaza manje baba egameni lika Jesu Kristu, eziqala lo mthandazo manje siyabonga ukuthi kunabantu impilo zabo ezoba transformed, kunabantu impilo zabo ezizoshintshwa, kunabantu abazothola ama revelations, kunabantu abazokhula in relationship with God, kunama declarations azokwenziwa. We declare ukuthi KZN Youth Department shall never be the same. We declare ukuthi KZN shall never be the same, and the conference elandelayo izoba inamandla inogcobo in the mighty name of Jesus. God bless you. Amen.